ikhona enye into ekuhlukumezayo ngaphandle kokuthi ubaba uthathe omunye unkosikazi? Uyachitha nje. Mekuthi akabuye ekhaya uyabuya, mekuthi akangabuya angabuyi. Yini ekuhlula ukuthi ubekezele? Kwayena lo mhlambe kungenzeka ukuthi nalo yebo. Yini ekuhlula ukuthi ubekezele indoda yakho? Uzongisiza phela ngibuyele ekhaya. Yes, but awusenalo iroom la. Anginalo iroom. Yes. Ngilalapha. Lafa ngamhlazana uhamba. Kuba Ufikile waphathwa ukuthi usile wavula iroom ebelivaliwe. Wangena. Ingobi lami. Elakho lafa mhluhana. Wena wavumelana ukunginika ukhi. Angithisile phela usisomdala ngikwazi ukuthi uvakashile ngiwayingani ukuthi njengoba ubuya nje uzohlala la ekhaya uzoba unongqovu zesiphathi. Awu shame khuleka. Wabalekela inkinga zase. Awu inkanyamba ifikile mtaka ma. Ngiyanibingelela nanke babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi izinkinga zomndeni. Elami igama nguStufuza Dlanga Madlezulu. Ngumngwe Nkomo Sofokazi Mvuleni, ngintekazi Zalima Mkhize, ngumamsebenzi uMrs Ndlela. So sibiziwe ke uLindiwe Dlamini, usibizile wathi ke asike sizoxoxa naye kabanzi simxazululele into abhekene naye ekhaya lakhe la hlala khona njengamanje. So asike siyibonele ukuthi ikuphi inkinga. Sabona ma kunjani? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Mina ngumamtolo ngandlela, ngicela ukukwazi. Mina nguLindiwe ngowakaDlamini. Okay. Kusekhaya lakho la ekhaya? Yebo kusekhaya. Ngicela ungiqale ekuqaleni ngesizathu esikwenzile sokuthi uzungilande. Ngicela ungixoxele nje sonke istory usuke naso ekuqaleni uzofinyelele kuvuthondaba. Ngibhalele kwishow iBlack Life TV ngizoreporta ngosisi wami. Usisi wami uye wagana usebuyile emendweni. Manje uma ebuya emendweni ufika nokungasiphathi kahle ekhaya unokuhlukumeza. Manje bengibhalela abakwa Black Life ukuthi bazongixazululela inkinga yakhe ukuthi yini embuyisile nasemendweni ngoba asimazi into ayibuyele emendweni. Bengifuna bangixazululele inkinga yakhe ukuthi ekhaya akasiphethe kahle uma ebuya emendweni ufike nokuhlukumeza. Yini le ayenzayo othi akaniphethe kahle ngayo? Usisi uphakeme njengoba deganile kanye endaweni erish ubuya nokuphakama kwalapho la kade egane khona kanti thina asikho rish ufuna kuphiwe kahle kuthengwe ukudla okubizayo ngemali enkulu kanti thina asik-afford lokho. Indlela ke asiphethe ngayo sifuna ukwazi ukuthi yini usisi asiphathe kanjena. Mhlambe ngabe isizathu sokubuya kwakhe wantshela noma cha nazilutho nje? Isizathu sokubuya kwakhe asisazi uyena osaziyo nabasemzini wakho ukuthi ubuye kanjani emzini. Uke walithola mhlambe ithuba lokukhuluma nomuntu wakhona emzini ucheck nje ngoba phela yena akasho lutho ukuthi yini embuyisile? Angilitholi ithuba lokukhuluma nomuntu wasemzini. Okay. Manje kahle nifuna ukuthi kwenzeke ini? Yes, usushilo ukuthi ufuna isizathu sokuthi why enganiphethe kahle, that's one. Enye into mhlambe kungenzeka ukuthi uyilangazelele kakhulu njengoba usilandile ufuna ukusizakala kuphi khona kahle. Sifuna ukusizakala ekutheni yini embuyisile emzini wakhe ngoba phela la ekhaya wakhishwa washada. Yes. Akasabelongi la ekhaya. Makuwukuthi uyahluleka emzini kufanele aphuma zakhele indawo yakhe umuzi wakhe hayi ukuthi abuyele la kuthina ngoba samshadisa. Oh, shuthi fanele ahlala kwenye indawo. Yebo. Ayifunele indawo yakhe. Yena umuntu okanjani ke mase nje ungichazele ngaye? Yena ube umuntu oright sisahleli naye. Angimazi ke mase efika ngale emzini esefika endaweni eright esefika kubantu abaphakeme na impilo yakhe wayibona iphakeme waphakama wabile into abuye eseyiyona njengamanje. Ubekwazi kodwa ukunibhekelela esasemzini? Mhlambe a-check nje noma ninasi isinkwa ekhaya noma nje kwenzakalani? Ubekwazi kodwa ukunicheck anithumelele lokho anithumelela kona esasemzini wakhe? Ubengathumeli lutho ngoba kushuthi ufike waphakama waba nempakamo esekemzini. Khona ke mhlambe uyakuthenga yena ukudla la ekhaya njengoba sebuyile noma ubheke nina futhi nakhona ukuthi umfuna ukudla okubizayo ekubeni uyanibona ukuthi ani-afford? Uyasifaka uyacontributor kodwa? Uyathenga lokho akuthengayo kodwa manje ufuna nathi ukuthi asifake kuthenga ukudla kwemali ebizayo kanti thina asik-afford asinayo le mali yena anayo. Thina sixakekele la ekhaya.
Okay, sixhumanileke no sisi. So ngicela ungineze nje isikhathi esincane ngimlande. Mhlambe sokwazi ukuthi sithole ukuthi mase sikhulumisana naye isikuphi isizathu. Yebo, Ngiyacela ukuthi ngajabula. ngiyacela ukuthi usondezele yena. Mbukeli wayo iBlack Life TV nawe mthandi weBlack Life TV lapha ekhaya. Ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bezimpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini. Abantu befakwa emanzini mahhala. Mekuthi uyazibona usuhlushwa imimoya, izinto zakho azikulungeli, mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu, kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze. Woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu. Kuyobe kuhlangana-ke e-workshop Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo-6 AM. Shuthi sekuseni lapho. So okwakho nje wena ukuphatha u200 we-transport, amaqanda awu6, ubisi 1 liter, ibomvu bese kuba umqako. So phumani ngobuningi benu nonke namukelekile. Ngisho ukuthi usuka kuphi wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini, awukhokhi imali. So i-information eningi uzoyithola ku-062 219 7748. Kanti-ke futhi zikhona ney'nsebenzo. Mekuwukuthi wena ufuna insebenzo yecala, kahle kahle iy'nsebenzo ey'khona ngithi ngikubalele. Insebenzo yecala, insebenzo iy'nhlanga zenhlanhla noma is a gambling mekuthi wena umuntu ogembulayo. Mese kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage. Mese kuba insebenzo yokubethela. Yes, zonke lezo insebenzo lezo ziyabhukhelwa-ke zonke zo4 ngosuku okuyobekiwa ngalo emanzini. Ukungena emanzini ungena mahhala, kodwa lezi insebenzo lezi ziyakhokhelwa. Okwakho ukuthi ubhuke ku-062 219 7748. Sabona kunjani? Ngiyaphila nenjani? Siyaphila nathi. Mina nguMamtolo ngokandlela. Ngicela ukukwazi. Lo uMabongi uMamphumulo wakaSibiya. Okay. Udadwenu ubhalele uhlele elithi inkinga zomndeni akekho right. So angazi noma uke wahlalisana nawe yini before singakafiki thina ohlalisana nawe phansi abhodle ukuthi kwenzakalani, yini engamphethe kahle, yini emphethe kahle, mhlambe khona neminye imibuzo sekakubuza yona angazi, but uze wafinyelela la khona ebona ukuthi mhlambe kungcono ukuthi akasilande. Nakhona akashonga ukuthi ufuna ukubukanisa ngawe ebantwini, akakushonga ngolokho. Akashonga futhi ukuthi ufuna ukuthi indaba zala ekhaya zingenwe yithina ngoba nakho yena akakwazi uzixazululela. No, akashonga njalo, but ngiyacela umuphe isikhathi sakho sikwazi ukukhulumisana kahle sonke, athole ukuthi athole lezi izinto lezi afuna ukuzibheka ukuthi ingabe kwenzakalani. So ngicela nikhulumisaneni. Ngicela umchazele udaba ukuthi wayosilandile. Siswami unjani? Ngiyaphila, wena unjani? Ngiyaphila. Siswami nginenkinga la. Ngize ngabhalela abaka Black Life TV. Ngenkinga yakho sisi ukuthi wena wagana wahamba emzini wakho. Sesiyakubona usuyabuya emzini. Mawubuya emzini sisi ubuya unempakamo nje la ekhaya. Asisaqonda usayona lento wawuhamba uyona mntababa. Manje sengithange ngibhalela abakwa Black Life TV bangibuzele kuwena ukuthi yini inkinga yakhe ekubuyisile emzini wakho njengoba ula ekhaya, ngoba phela inkinga yakhe asiyazi. Wena wagana usabelong la ekhaya. Esifuna ukwazi ilokho nokuthi usuzosirula uyasiphatha uthi asiphekeni senzeni nje sisi asisaphila impilo besiyiphila. Yazi unenkinga. Taka baba avunenkinga, ngiyakusaba kuhlupheka. Ikona usekulethela ukuthi uzongibizela usitufuza nizobukisa ngamezweni lonke. Mina nginezimali zami angimxake ngalutho, ukubuya kwami akuhluphile, awuhlangani nakho. Wena nje buka lokho engikwenzayo uthule phansi ukuba unakho lokho ngabe uhambile waya kuloya muzi wayobuza ukuthi ngibuyiswa yini la. Manje usuzongifakela amakhamera uzongibukisa ngami. Futhi anginayo inkinga mina, angidla ukudla kweni, ngidla ukudla kwami. Nginemali yami. Indoda yami iyasebenza, yangisebenzela ngathi ngifika nje yasebenza. Inkinga yayo ke iyona le engisusile ke ngizokuchazela ke mntakamanga ngoba uyafuna ngichazele ukuthi le ndoda ibisifuna umfazi wesibili. Manje mina bengahlala kanjani umuntu mefuna umfazi wesibili?
ufuna ngenze njani mina ngihlale kulokho uyazi nawe mntakama ukuthi umuntu unenhliziyo eyodwa akanayo izinhliziyo ezimbili so angikwazi ukuthi mina ngihlale kulolo bishi angikwazi ukukhompisa nengane encane. Awumeke sisi ungazi uqede. Wena wagana la ekhaya wavuma ukugana, waphuma wayohlala emzini wakho. Yintoni esikubuyisa ukuthi ubuye la ekhaya thina sakukhipha la ekhaya sisi. Ubrish bakho nomntoni bakho ahlangene nabo. Sakukhipha la ekhaya wakhishwa. Kuyenzeka vele i-relationship mayisaqala kukuhle konke umyeni wakho akuthembise izulu lomhlaba ukuthi uzokuphathisa okweqanda uzokuphatha kahle. Fine, ukholwe nawe uvume kuze umalume bakhe bazolobola kuhle kukikizwe kulungile. Kodwa mhlambe ekhambeni wesikhathi avela ashintshe umyeni. Lokho akukunikeza igunya lokuthi ubuyele ekhaya la uzalwa khona. Bona ukuthi wenza njani noma uhlala emzini wakho noma uyaphumula emqashweni kodwa hayi ubuyele ekhaya. Angisho mina ukuthi mongaphathekile kahle emzini usuyohlala ke noma ngabe kuthiwa awukho happy kangakanani usubopshiwe khona. Zikhona izimo la ezithi khona mina ngeke ngikwazi uyihlalela lento le but hayi ukuthi ubuyele ekhaya. Awuthi mangabe sewubuye emendweni ubuyele ekhaya uyaphuma ufuna indawo yakho. Bekumele uphume sisi uyofuna indawo yakho ngoba urish. Sithandwa sami nginekamero engalishiya engazakhela lona before ngihambe. Awukwazi ukungikhipha la ekhaya. Mina ngiyinkosazana la ekhaya. Mawusuhambile mntaka baba kusuke sekuphelile ngawe la ekhaya kuphelile ngawe. Angeke kungitshelele ngoba namanje esele yethu. Yethu ukuthi bengiletha malini imali incane kangakanani kodwa le mali ebengikunikeza yona mengihlangana nawe la ngihlangana nawe khona ibikusiza nawe. Ubuthanda sisi bengakucela imali yakho ubuthanda kunginika kuphi mntama. Ubuthanda kunginkinga yami ukubuya kwakho uzela ekhaya. Awushadi ngani wena? Mangabe ngingakofika isikhathi singafikile mntaka baba ngeke ngisukume ngiphume ngiyofuna indoda la mani ubaba. Kulungile ngihlele ekhaya la kithi wena phinda lo waya khona. Inkosazana. Phinda lo waya khona wena nje ukuthi inkosi ngiyinkosazana la ekhaya. Iyona ke into engikubizele yona ukuthi abanxazulule wena. Umuntu wesilisa engizokwakha la ekhaya. Futhi nalokuthi niyalala nidlile nidla ngami. Sisa sicela nidla ngami. Asicela ukudla ngawe. Bebedlana ungekho usemzini wakho. Lokho abadlayo engasile nje izinto engasile nje angazi ukuthi ngakubala ngithini uyazi yena bezisiphilisa zona lezo zinto ezingasile mntaka baba besihola iqolo lezingane zethu sidle siphile izwa nje siphile imali yeqolo wakwayizwa le nto mina bengibasiza ukuthi bengithi mina akafaka 1000 nami ngifaka 1000 bese ngiba nekudla kwami ke kwe1000 engizokudla ekamereni angiyazi inkinga yami nginemali yami wayongashare ke anginazi kunezinto engingazidla abayidlayo. Ngicela sibuyele emuva. Waphuma ngekist la ekhaya right? Yebo. Yayiqonda ukuthini ikist? Yayiqonda ukuthi ngemzini ngiyogana. Yayiqonda ukuthi ufishiwe la ekhaya. Ngangafanga abashongo kanjalo. No. Ikist phela ibhokisi. Ekusho ukuthi uyafa la ekhaya uyovuka le emzini. So ikist yakho njengamanje iphi? Isemzini ngayishiya. Wena ukuphi manje? Ngisekhaya. Uyabona ukuthi ku wrong. Fa ngabe ulela khona umuntu uhlala la khona ikist yakhe. Imamtakama angazi noma na ushadile yini kodwa ngiyababona ama ring. Wena ungakuhlalela lokho ekuthiwa ngikuhlalele mina. No. Indoda ichitha. Kulungile sifuna ukuthatha ufazi wesibili. Wena wayikhetha leyo ndoda leyo wathi wena uzohlala naye ngunaphakade right? So why ungakwazi ukumela indaba zakwakho le kwakho ungabuyi uze ekhaya? Bengazi ukuthi because wafa phela la ekhaya. Bengazi ukuthi kufike kulesi simo. Okay ngiyavuma vela akekho umuntu owazi kusasa. But wena owakhetha yena umnyeni wakho. Mina angazi ukuthi mekuyalwa umakoti eyoshada ukuthi kanti omama bathini. Ngoba ngokwazi kwami ngazi ukuthi mawusuphumile ngekist ekhaya la uzalwa khona. Usufile ekhaya lakho la uzalwa khona usuyovuka la ushadela khona la ushadele khona. So lento yokuthi mntanami mongaphathekile kahle buya usanalo ikamera la ekhaya angazi mina ukuthi isifika kanjani manje because ngagcina ngazi ukuthi umakoti mephuma ekist akaphinde abuye ekhaya kodwa ke into esibhekene nayo le. Cela ukubuza ngidama wena njengoba ushadile ungakuvuma lokho kushiwoyo. Ngeke ngize ngibuyele ekhaya. Ungenze njani? Anginayo imvume ukubuyela ekhaya manje. Ungenze njani? Hamba sibonele ekhaya ngamukelwa le
la ngikhona manje. Ngeke ngizuza. So why ungaxazululi nginekamero lami la. No, awusenalo. Hamba manje. Ngashiya imbhede No, mina ngashiya yonke awusenalo into. Futhi ikamero. njoba ngibuyile ngimine kade ngifaka ama tiles kulela kamero. Yes, Ngafaka ungenzi ibhedroom into entsha. ngokufaka amathazi vele Sekhaya lakho. ikhaya lakho. Kodwa akusho ukuthi ihlala la Angeke ikhaya. ngikwazi ke sithandwa sami. Ngeke Hayi uzosihambela. Ngeke uze kwenza Uzosihambela kuzophuma isidumbu. Ngithi angiyindawo. Kuzophuma isidumbu Yini uzosihambela. Ngibona ngoba niyamuzwa. Kuzophuma Kuzophuma isidumbu. Okay, ngiyacanga ukuthi lawo mazwi lawo akaqondile ukuwasho angimbone Mina kubulala. senobofakazi. Uyakuthanda cause usiswa. Ukuhamba kwenu mengifa nazi ukuthi nayi intombazane No, ingulele. asilungiseni le yakwakho. Lolo limi mtakama. Asilungiseni le yakwakho. Ngiyacela ungagxili kulawo mazwi because umuntu mayediniwe ukhipha noma yini ngomlomo wakhe. Yeah. Cela sidluleni kulawo ma ngeke kwenze ngiyakubulala usithi wakho uyakuthanda. But asigxileni kulokho ke. Ngiyakuthanda. Awumthandi? Ngiyamthanda ngoba Methi wakithi. angihambe ekhaya. Kodwa hayi ukuthi Wafa la azohlupha. ekhaya. Wafa Yabo la ekhaya. kwakona lokho yabo nje lokho vuse kungiphathisa ikhanda ukuthi ngafa la ekhaya. Yes, Ngiyaphila nje awusenayo uyangibona. No, wafala ekhaya wamukelwa kwakho. Yebo. Ngavuka Yes, nguJesu. Kusho no. kahle kahle mina nguJesu. Ngiyafa ngiyavuka. Ma ngiyacela bandla uxazulule izinto zakho ngiyasaba nomyeni wakho. ukuhlupheka. Meke ukuthi umyeni wakho uyabo okay, thola indlela ongakhuluma ngayo nomyeni wakho noma ngabe kuthiwa uthatha umunye makoti, akahambe yokwakhe kwenye indawo noma makoti wakhe, wena usale kwakho because ikhisti yakho ikwakho, ila ubelonga khona. Yini indaba Not ngajabuli la ekhaya. bengikhona. Yini angajabuli. Uzojabulela Ngoba ngisho ini? ukudla kushintshile endlini njoba kukhona mina. Sivuka ngama Kellogg's, sivuka ngama noodles, sivuka ngayo yonke into ongayibona. Naye futhi mecela ngiyathi mntakama ukuthi yena kwizinto eziningi uyekithi akaziyo. Yes, akashanga ukuthi uyakugxeka lokho but yena akekho right ngokuthi ula egcekeni kahle kahle. Fanga ngabe ubuyela Ubuyela kwakho. kwami. Uxazulula indaba zakwakho le kwakho. Ukuba Hhayi ke la kusakhona egcekeni. uma nobaba ngabe ngiyabuyela ngoba phela imali yathathwa uma nobaba kwakusakhona uma nobaba bazali besaphila. Yena akanayo i-right ukukhuluma lokho. Kushuthi Mhlawumbe kuzohamba uma uye nobaba kubona bekhuluma emathuneni ke dadewethu bona badla imali. Nawe kuzoyakubona. Shona kubona emathuneni Nawe kubatshele ke uzoyakubona. hayi la. Izohlala kanje kuze kube Hayi naye uzoyakhona Washiya thina la abazali bethu. uzani nomkhipha lapha endlini uye uzoyakhona ke intombazana. Hawu uzophinda emzini wakho. Ngeke angiyindawo. Mawungaphinda emzini wakho uzohamba uyoqasha sisi ngeke kumele. Indawo. Unga emzini wakho then umnyeni wakho ke abone ukuthi wenza njani noma kodwa wakhe omusha kwenye indawo. Yena Wena kangani ube kwakho. akahambe kogana. Yaba umuntu osifazana akazenzeli ukuthi ubaba wakhokha la ekhaya hamba kuyogana yena le ndoda. Ngeke ngize Ngipha ngigane wena. yakho angifuni indoda yakho ngeke ngidla indoda yadadewethu. Uyafuna Mina mangabe ngifuna indoda kufanele ngibe neyami. Hamba endodeni yakho sis. Hamba nawe Hamba endodeni yakho. Ngiyakunikeza. Asidingi. into right Ngiyakupha. ukuthi into right kumanje ubaba usemthatheleni umakoti ukhona njengamanje egcekeni. indaba esaxoxwa nje emndenini ukuthi enefanele amthathe. Awuboni sifanga ngabe ukhona lapho. Angeke ngize ngikwazi ukuyixoxa leyo. Yes but wayengatshela umnyeni wakho ukuthi akaphumeke nomkakhe bayokwandisa isibongo kwenye indawo. Angeke ngize ngikwazi. Why? Ngoba Hayi, njengoba kuJuly uzokwazi. nje ngithi yabo njengoba kuJuly Yes. uyokhetha la enkonzweni. Kushuthi mina ngihlalela ukuthi ke abuye sebuya nesincanakazana. No. Esizoqovuza la kwami. Angeke Angithi ngikwazi angithi Ntombi. wena oshade naye. Fanga ngabe uyakwazi ukuzwa uma ukhuluma naye. Akangizwa. So noma wekuthiwa uyamthatha umunye but Futhi ngeke ngize ngikwazi. Sengimdala. yes but fanga ngabe kwakho ke. Hlala emzini wakho Sabo, sisi wayikhethela. Ngabile minyaka Wayikhethela umuzi wakho sisa sikudingi la ekhaya. Ngibuyele ekhaya. Ithini esikhona la ekhaya. Ngiyakutshela Awusele. Thina sigananga senzanga lutho bashiya la ekhaya. Okusalayo ngiyinkosazana. Ubukhosazana sisa abusebenzi. Bakho phela Abusebenzi fanga ubukhosazana ugcina bakho le sisi. ushadele khona. Engathi indozini ivalele imlomo. Ngeke sisi. Hawu, nozeni Uphumula ngeke ukuthi- sikuthola usela ekhaya. Ngeke sikuthola. yami. Hamba uphila ngayo. Yes, Hamba uphila ngayo ngaphandle la ekhaya. Yazi ngikuhlumeza ngalutho. Yes, Hayi, but uphila sisi, ngemali mina yakho ekhaya. Into engiyithandayo mengifuna ukuyobuka imovie ngiyahamba ngiyobuka imovie mengifuna ukuya emall ngihamba nge-mall angikaze ngikuhluphe mengifuna ukuyodla out ngiyahamba ngiyodla out Hamba emzini wakho hayi la. hayi indoda yami nginikile lo Mina mali baba bashiya la nemvume. ekhaya. Ithini esibhilonga la ekhaya Umyeni wena wakho sicela kona uyazi usambele. ukuthi ula khuleka ekhaya. ke mntakama agcwala ubhavu Khona umnyeni wakho uyazi ukuthi ula ekhaya. yazi khululeka ugcwala ubhavu noma ungabe uyazi noma engabakazi Yini ngithola okusalayo ngathi mina akazi. ngila Ubuyiswe yikona lokukhuluma nasemendweni. yebo Shuthi nakhona ukukhuluma kakhulu kanje yiko lokho khululeka, hamba ukubuyisile. kwena ungikhulumela ngoba ukhuluma Yiko kahle lokho ukubuyisile. angithi wena uyakhuluma kahle mina hamba ngilungile kuyokhuluma naye. sisi ngihlala ekhaya. Ngikupha yena njengoba ngangingafuni. ngikupha yena ngoba wena uzombekezelela hamba kuyena ngikupha yena Why umuphi usisi wakho? ngoba uyakwazi ukubekezela nangesho angithi uyamuzwa ukuthi uthini Okay, kulungile ngoba uyakwazi ukubekeza. Akaliboni iphutha. Ngicela umnyeka abekezele in peace
kubo la ihleli Yebo. khona ngoba akafiki inhlanhla yakhe yokugana. Akangidedeleke Nawe, nami. Ngoba isiyafika inhlanhla yakhe yokugana uhambe emzini wakho. Akangidedeleke nami ngihlala ekhaya. Akwazi. Hayi ngeke uhlale la Akangidedeli. ekhaya. Mntaka Inkinga baba ikuphi? ngeke. Ikuphi Ngeke inkinga uhlale yakho? ngifile uhlala la Ikuphi ekhaya. inkinga Kodwa yakho? ngisaphila nje kanje ngiyokuhlalela Ikuphi ekhaya. inkinga yakho? Inkinga yami Washada. wena ukuthi washada wakhishwa la ekhaya. Ngashada ngabuye ekhaya. Uyabuya usuzogcwalisa. usuzogcwalisa. Home sweet home mntaka mama. Awubuyele ekhaya Hawu, mawushadile, ngiyahlala, uyaphuma ntombazane. uhambe Hawu, uyosebenza. mina angiyindawo. Awubuyele ekhaya. Uma bekufuna bokufuna lethe Hamba kwinayi la wena, ekhaya. yophuma wena. Ngeke angiyindawo mina Funa ubaba indoda ngihlala wena ekhaya noma ezokuthatha. angifuni endoda mina. Shiya mina Njengoba ngihleli lemzini kababa. Angeke ngize ngiye Ithini indawo way forward? Muthi kwenzakalani? ukuthi angiyindawo. Awukwazi ma ukuhlala. Angiyindawo. Ngeke usigolozele. Hawa ngiyindawo. Ngeke. Ngihleli. Ngeke usigolozele. Ngizinzile. Awuhleli la Awukhaleli ekhaya. kwase- And nginama roots la ekhaya. Awukhaleli kuba semzini wakho. Angikhaleli. Wawukade uye kanjani? Ngangiye ngisathanda. Wawuye kanjani? Ngangisathanda. Namanje thanda ke buyela emzini wakho Ngakho sisi. ngipha wena manje. Abantwana bashiye kuphi? Sengidelile. Abantwana bashiye kuphi? Hawo abantwana bahleli khona. Awubona ukuthi bayakudinga. Ngeke phela Ngoma basuka inkinga yabo nabo ngizobathatha mekuphela unyaka nje ngisafuna izikole ngizobathatha babuyele la. Kodwa ngeke babuyele la. Yazi lo? Ngeke babuyele Hawu la lo? kuleli gceke. Usazokhathala Ngeke. ngoba Phuma umuzi nalapha wakho, basahleli sisi. ngoba bayafunda. Ngeke Why? babuyele la Abantwana bantu Unyaka ababa. wakapheli. ekhaya labo nawe lelo kuyikhaya lakho khona. Why ungahambi uyohlala Angeke ngikwazi ukuthi Abazohlala la abama abantwana hayi ba. Malume, uhappy ngokuthi abantwana bakho baphile bazala komalume. vese kuthiwa ikhaya komalume. Hayi Idlozi ekhaya idlozi wakhishwa sithola wena. komalume idlozi elikhulu. Mawufa manje ngeke ungcwatshwe la ekhaya wena uyongcwatshwa emzini wakhe hayi la ekhaya. Okay, Uzosambela. Ngicela ukhululeke mntakama. Ikhona enye into ekuhlukumezayo ngaphandle kokuthi ubaba uthathe omunye unkosikazi. Uyachitha nje. Mekuthi akabuye ekhaya uyabuya mekuthi akangabuya angabuyi. Yini ekuhlula ukuthi ubekezele? Kwayena lo Udiniwe mhlawumbe kahle kungenzeka kahle, ukuthi njengoba nalo udiniwe. yebo. Yini Kathi ekuhlula ukuthi kuzosiza ubekezele kuphi? indoda yakho? Kuzongisiza phela ngibuyele ekhaya. Yes, but awusenalo iroom la. Anginalo room. Yes. Ngilalapha. Lafa ngamhlazana uhamba. Kuba- Angithi ukuba ufikile nginalo, ngaba- waphathwa ukuthi usile Uyabona wavula iroom intombazane. ebelivaliwe Why wangena. indaba Ingobi zakho lami. kwakho? Elami. Elakho Why lafa ubalekela inkinga zasemndenini mhluhana. wakho? Wena wavumelana ukunginika ukhi? Angithi usile phela usisomdala ngikwazi ukuthi uvakashile ngwayingani Khuleka-ke ukuthi mntakama, njengoba ubuya nje angiyindawo. usuzohlala la ekhaya uzoba unongqovu Hawu uzosiphatha. shame khuleka. Wayibalekela iy'nkinga zase. Hawu inkanyamba ifikile mntakama. Wayibalekela inkinga Wena zakwakho. nje phuma mengabe ufuna ukuphuma. Angiyindawo. Abazayo, Angiyindawo kufanele ngihleli la ekhaya kukithi Ngiyindawo, la. mntakama, ngiyindawo. Kukithi ozophuma wena. Ngizivile. Ozophuma wena sisi. Hawu khuleka mntakama. Uyabona ukuthi akukho fair. Wayibalekela inkinga Asazi zakwakho. ukuthi akukho Wayungaxazululi fair. inkinga Ikuphi okufair? zakwakho ukuthi uhambe uye emzini Umuthi wakho. akukho futhi ngicela ungayingeni. Akwazi Eyomndeni. ungayingena. Hawu. Ngicela ungayingeni. Njengoba Ngibizile ngimbizela ukuthi akazosixazulula ngenxa yakho. Kuba la ekhaya. Yebo. Ngibizwe usisi wami. Angeke yabo nje le eyethu. Ngeke Kanjani? sikwazi ukuyikhuluma. Sobabili. Okay, Benge ngibabiza baka Black Yingakho- Lives yingakho makuwukuthi futhi siyakwazi ngicikeka ukukhuluma nawe kakhulu. sisi. Yingakho ngicikeka kakhulu Kulungile ukuthi angali ubengaxoxi ukuthi ingane eyenu. nami. Okay kulungile angali ukuthi eyenu vele eyenu babili but ngibiziwe mina. Yindaba engaxoxanga nami. Ngicela ubhekane nezinkinga zakwakho. Yindaba engaxoxanga kwakho. nami. La wazikhethela wena khona. Ima wabanjwa waqukulwa ngenkani la ekhaya. Ngangiseyingane. Wawuseyingane. Yebo. Ngingakakwazi ukuhlukanisa. Sowuboneni manje. Hayi sengibonile Sowuboneni. ukuthi angibuyele Hlala ke ekhaya. emzini wakho sisasikudingi. Angiyindawo. Sihleli ngokuthula Yazi ungekho la angiyindawo. ekhaya. Gcwala ubhavu ngokuthula mntakama ngoba kumnandi kabi. ngiyindawo. Ubuyele emumva ku- Khohlwa njengesidomo uhambe esikoleni. uyoxazulula kahle. Angiyindawo. Akahambe nje, Zakwakho, akasambele. ukwakho nawe. Angiyindawo ke kodwa. Ukusalayo nizohamba sizosala. Awufisi ukubheka awufisi nje Awu abantwana bakho bahlala sizosala. nawe. Bayeza. Bezaphi? Mekuthi December nje Banali January kubo. Bezaphi khona Bazala. bazophithizela Banali kubo. la hayi lemzini kababa. Asazi. Banali Washada wena Uzobenzani? baphithizele emzini wakho. Uzobenzani? Emzini kababa. Uzobenzani bangena. soke siboneke Ngeke. ikamkhulu wabo la Ngeke. ikamkhulu wabo la ukuthi bayavakasha ikagogo kwesikhatshana wabo la. nathi bazohlala la ekhaya. Asoke siboneke. Sanele ngalezi nawa nazo. akakumbombo Ngicela i-way forward. soke Sibona sibone nkosazana Ngicela enkulu. i-way forward. yena inkosazana Sibone. yabo kusho kahle awudideki umuthi i-way forward. inkosazana Ngiyacela. yebo sithanda Ngicela kube khona indlela esisoya ngayo phambili kusuka manje. Kuzophiliswa na kanjani? akangikhuleke nje angiyeke ekamereni lami ngibuye nezingane zami ngilungise lenye indle eseceleni ngifake izingane zami Ngeke ngikwazi. Kuyicala vele Akakhuleke ukubuya nje. komuntu aze ekhaya kubo. Inkomo ziyabhosha la nawe uzobhosha la ekhaya. Asikudingi angazi ke sisi ukuthi Inkomo uzokwenza zakho zabuya hamba zazogcwalisa kuyofuna ibaya la amathuluzi ekhaya. wonke Ngicela amapiki usihambele. namafosholo
Ngeke kuhlale wena la kuhlala iy'nkomo zakho. Ngithi thatha amathuluzi wena ntombi, Hhayi, amapiki kuzocaca, namafosholo sis. ungiqukule. Uzocaca ungiqhise nkosazana ngale. enkulu. Uzocaca. Ngoba phela inkosazana enkulu. Kuzokhanya mntakama, nakamakhanya kwakhanya. Kuzocaca. Kodwa nje engikutshola khona ukuthi angiyi ndawo. Sizokubona. Khuleka phela. nje. Sizokubona. Ihleli. Sokubona. Hayi ngeke ngikwazi ukuhlala naye la ekhaya. Hey. Ngicabanga ukuthi akaphindele emzini wakhe. Hey. Otherwise ngizomlandela amaphoyisa Wahleka yena ambeke ngale siqoqo, kwegate. engabeke Ngeke ahlale la ekhaya kodwa. Hey. Angiyindawo ke ntombi. Ngoba-ke aninayo i-way forward. Ngicela ukuthi mina nginixazulule kahle indaba yenu babili. Ku-right kwakona lokho ukuthi sihambe siye kwakhe, sifike sicele indoda yakhe. Yeah. Sicela umyeni wakhe ukukhuluma naye ukuthi akeze azomlanda yena ngoba uyena umuntu onemvume yokuthi amkhiphe la ekhaya cause wakhokha phela. So mbuka lapha ekhaya manje sibangise kwakhe uma sifuna ukuthi sibone umyeni wakhe sikhulumisane naye simcela ukuthi akeze azolanda umakoti wakhe cause uyena owakhokha and unemvume unegunya lonke ukuthi ahlale nonkosikazi wakhe njengokumlobola kwakhe. So stay tuned, upart 2 uyeza kungesikhathi esingakanani. Njengoba sengikhulumile nabakwa Black Life TV, ngizizwa nginokukhululeka ngoba babe ne-solution yokuthi bazohamba baye kumyeni wakhe bayozwa ukuthi njengoba elapha ekhaya ubuye kanjani. Ngizizwa nginokujabula kokuthi ngeke sisakwazi ukuthi sihlale naye uma umyeni wakhe sebuyile wamlanda. Bebelokho bephikisana-ke nani babona ukuthi baphikisana kangakanani. Osisi laba bobabili, omunye obuye emendweni, omunye osahlele ekhaya angakazi zahambe. Niyababona ukuthi baphikisana and ukuphikisana kwabo akuyindawo and kuzoshona ilanga. Ngibe sengicabanga ukuthi yazi mhlambe kungcono ukuthi sivele siye emzini wakhe la ashadele khona sike sithole ubaba wakwakhe ukuze azomlanda yena ngoba uyena phela wamkhipha ekhaya la kwaDlamini la ezalwa khona. Uyena-ke ubaba ozosho ukuthi kufanele kwenzekeni emva kokuthi amlande. So nawe uma ukuthi unenkinga emzini, make sure ukuthi awubuyele ekhaya, bona ukuthi wenza njani. Ubambishisa uhlala emzini wakho, ubaba mekuthi mhlambe usabhizi usanamandla okugcogcuma akaphume yena ahambe ayokwenza izinto zakhe la ezenza khona, kodwa wena uhlala emzini wakho. Mawuthi ubaba akaphumi, phuma kuye emqashweni ongcono ngoba phela akukho ayikho into right mekuthi uzobekezela ubone ukuthi akubekezeleki phela la. Mina engikushoyo ngithi kuwena musu ukuhlala endaweni ungekho right, kodwa hayi ubuyele ekhaya. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share ngithanda kakhulu. Bye.